Ngithini? Ngithi mina bongoba Sanibona ka YouTube. Ubonga lo, ukhisha lo. Welcome to our YouTube channel. yes. So bafethu namhlanje muhle umuntu wakho lapho mina ngisawuthe ngiyempahla. So namhlanje siyahamba. Qobohande azangibona. Siyahamba bafethu sila siye Zimbali noma siye Bhaliso Beach Street. So bona along ngendlela sokusamba noLungile no David. So Yeah, ngihappy nge-excited. I can't wait ukuthi usuku liqhubeke kahle sibone ukuthi kwenzakalani. Nje kade ngangigcina ukuphuma ngishawa umoya. Wamanye sami somsolo samoya. Sagcina nempepukela nje sobabili. Siyochilla nje. Sagcina ngenkathi kulokhu video yethu yokuqala. David Vincent. La ngasasiyokhana. Nangu umsolo ufuna ukuganga. Ngiyakubona le yayi. So. Liana. It's hello. Sanibona. So bafethu. Stay tuned. Mhla 16 namhlanje uDecember niyazi kusuku le beach. Njengoba nibona nje beach. Usuku le beach. Shona ngesizulu. Zothuka abantu abadala. Usuku lolwandle. Boyfriend. So guys, let's go. Sihamba ke manje. Akiweni madoda sambeni ke manje. Boy. Indlela yethu namhlanje ihamba kanjani? Sento Zuma. Sibuya bheki. Shema zimtoti. Sibuya bheki eBhaliso noma siyasisposini sothenga into engizoyiqoka. Oh yeah, sengikhohlile. Ezoshaya isikhathi. Sisposini sothenga into engizoyiqoka. And isikhathi manje u9 kumele ngo12 sibe sesiqedile zonke lezi indlela sesihamba sekiwa eBhaliso noma ngeBlab. So we only have like 2 hours, 2.5 hours. Yeah. Asibonene ukuthi so manager yini. So lokho sen update nje ukuthi okay isikhatsini manje sikepe. Njengamanje siyasuka la eMhlanga. And it's 9:36. Owazentuza uMarenki eMhlanga siyasuka. MTN, that's MTN. MTN yes. Siyasuka manje siya ematendeni eNewtown A. Yeah. Siya Newtown A manje. So asazi yasiboneni so cover yini. Njengamanje sila eGateway. Siya ka Sportsini isikhatsini lapho. 12:15. 12:15 bekufanele ngabe at least by 12 sesiqedile yonke into esiyenzayo. But kusakahle. Siya Gateway njengamanje umfana uyothenga iskipa. Ngothenga iskip. David. Yeah. But sila Gateway sothenga iskip. Umbrane ngena namhlanje. Futhi sizohamba ngonyaka ozayo akazi ukuthi athathe siphi iskindi neskipa. Uyawubona ngicela ukubamba eline wena ubuqhubeka ubheka. Because sishawe isikhathi. Move. Iyahamba imoto. Not once this story no, sometimes was in control of my motor. I got to ulungile surprise manje. Cabanga umuntu udakiwe yesu. Uphuzile ngiyambona ngathi uphuzile ngisho ukuthi. Ngabe mina ngishaya Kodwa uyadrive imoto ngibona la ufaka 140. Okay. Siphuma la eBhaliso no dade sibe sixabane vele manje udiniwe uya ishaya imoto la bahlala le inkonga le ithanda unyoko hayi Ritseni kungena umuntu akabaningi lana hayi nomntana Ungasuthi ukukhuluma. Sijikisa public talk. Siyacana sakho location la nesiphumele. Kuthiwa angingeni ungabhukanga la. basho njalo No sengiyasho nje just in case besho njalo. Yeah, mhlawumbe ungashiwo kanjalo ukuba wazi. Hawu ungini ngabini. Kuthiwa wasibala ngaphakathi. Tuze kubani simfonele. Ngangitshela ukuthi mawugudla ngolwandle. Udla
Manje uzofika e-America lapho. Nanokuthi ujust uyashesha ukufika ngoba nakho uhamba uyakudla. Ngoba uyagula. Ngaphethe kuthiwa umhlaba uround so uround phakathi nendawo. So mangigula. Yabona-ke manje asisanga ukuhlola lo sisi lo. Yes, asingenzani uma yini. Baba. Ngeke mina bethi mina inezinto ngihlala nginengane ngizivele. Wenzala abantu. Ukuthi idle. Okay, sesiyagijima manje. Sinyuka lapha phezulu kuphela keshi. Cela ubanyuse baby mina ngizobe ngidila la. Lapho yabo, kanti ngithini mina? Asambe. Kanti indoda. Ngiyawasaba amahazi ngingikwazi. Yazi mina nje Kesha asambe ungachazi asambe kokugcina. Ngizothatha le. Oh. siyafeza manje. Sentabeni yokugcina. Kesha ngathi uyivila nje. Ejimini kusho kumele totobisa ukheshi. Kanti ejimini ngihamba amahazi. Kahle. Hamba baba. Mkhaqe. Olisa qhaqa. Ngikhathe pheza. Banele la right. Right. Cancela, Yazi